Sanibonani bafowethu. Sithemba ukuthi niyaphila lapha emakhaya. Ugatsheni lo. Bafowethu namhlanje ngifisa ke sikhulume ngesibindi. Sikhulume nje ngokuba nesibindi komuntu nje phila, ukubaluleka kwakho ukuba nesibindi. Ngoba ngangizwe nje kukhulunywa izinto eziningi. In life you have to take a risk and all that. But ngeke uyithathe risk unganaso isibindi. I'll give you a typical example ukuthi isibindi sibaluleke kangakanani. You know ukuthi kuyenzeka empilweni kuvela ithuba thothi mhlambe kunemoto nemali elingana ukuthenga imoto noma elingana ukuthenga indlu. Ngoba awunaso isibindi sokuthatha isinqumo esikhulu kangaka ugcina ungayithenganga indlu nemali igcina iphelile. Ngoba isibindi sokuthenga impahla unaso ngithi unesibindi esincane sokuthenga impahla, kodwa isibindi esikhulu sokuthatha isinqumo esikhulu awunaso. Uyayibona leyo nto? So empilweni kubaluleke kakhulu ukuthi ube nesibindi. Ifika ithuba lokuthenga imoto ube nento ethi ngithenge maybe ifile bazoyitshontsha. Ingqondo yakho iphithane angithi izinto uyakhuluma ngaphakathi kuningqondo isibindi ubugwala bakho bukunika attractor negative energy. Uzosaba uthi bangayitshontsha ingashayisa ibugwala lo bangithi awunasibindi. Uyayibona yonke leyo nto. Kodwa uma unesibindi isifikile into ukwazi ukuthatha isinqumo esikhulu. Ingakho namhlanje abantu abaningi bebancane abantu abaphumelelayo bebaningi abantu abangaphumeleli ngoba iningi labantu abanaso isibindi. For example, mawuthola buka abantu thola umuntu uthole 5 million road accident fund, mara ayikho into enkulu ayenzile ngaleyo mali akasenayo. Uyayibona leyo nto? Akasenayo. Why? Isibindi sakhe asimvumela ukuthi yena angathatha isinqumo esikhulu. Isibindi sakhe simvumela ukuthi angathenga impahla, angathenga utshwala, angathenga amabhodlela. Isibindi sakhe simlimita, simenza comfortable on that level. Makumele athenga indlu isibindi sakhe ngoba sincane. Now he has to take a big decision. Iyaqala manje uvalo lwakhe nobugwala bakhe buqale buthi wayilife baya ku scammer, wayilife lamaphepha ayifake lawa lendlu, wayilife uyathola ilawyer eliwutsotsi lihlangene nalabo abantu gcina iphelile imali engayenzanga lutho ngayo leyo mali. So it's very important elifeini ukuthi ube nesibindi. Very very important. Ngoba mawunganasibindi ungayibamba imali. Uzuthi uloyiwe bakubulele bakuloyile imali yaphelele ezandleni. No, akekho umuntu okuloyile ngesikhathi. Awunasibindi. Imali mayisifikile unesibindi esincane sokwenza izinto ezincane. Awunaso isibindi sokwenza izinto ezinkulu ezokuphumelelisa. Unaso isibindi sokunika intombazana 1000 rand. Kodwa awunaso isibindi sokuthatha 1000 rand yakho uyi-invest. Uyayibona leyo nto? Unaso isibindi sokuthenga igushi or iguchi bayibizana whatever they call it. Kodwa awunaso isibindi sokuthatha u20,000 wakho lo uzothenga ngayo iguchi u-invest. Uba nembuzo eminingi ukuthi if bayangiskema, if lento angeke isebenze. Uyayibona leyo nto? Isibindi sakho siyakulimita. So bafowethu mawuyindoda noma umfazi lapha ekhaya iba nesibindi ngoba ngeke uphumelele mawunganasibindi. Noma ngafika umuntu manje nemoto ethi nayo imoto iyadayiswa 50,000 uno 200,000 ungaze uphelele esandleni lo 200,000 wakho.
ngoba phela imali mayihleli lokhu iyaphela, ukhipha 100, ukhipha 200, ukhipha 50 rand. In the next month or 2 months awusenayo u200,000, maybe no 190 or less. Igcina iphela le mali bese uthi uloyiwe. Kanti no abakuloyanga, just wena unasibindi sokuthatha ama decisions amakhulu azokuphumelelisa. Ngiyabonga kakhulu emakhaya.